Kanti usalala? Bethel, awuvuki. Musuka ngisilimi. Futhi uje kahle kwenzakaleni. Ungafuni ukuvuka. Ngizokulalisa egandi. Bethu, ngiyazwa ngishaya kuqala. Bethel, awungitshele kahle. Ukuphi ispeech? Angimazi. Phela ngizole bhonke wena besinzwana. Ukuphi ispeech? Bethel, besenzwe bhonke nospeech besinzwana. Ukuphi ispeech? Mhlawumbe mina speech, ungasebenza nospeech mhlawumbe naye. Mhlawumbe mina nospeech. Ngilalela baba, awuzungikhuphulele izwi mina yeso. Uzohlephwele ikhanda lakho yeso. Lalela la. Hlala uphumabelana yeso la. Thatha sekho manje. Okay, ngala ngifuna ukuthatha ishot. Yaziphathela ngafuna ukukhuluma iqiniso. Mina okwesi mengimshaya ngimbulala. Hlapha noma ukhuluma naye uzoza kangcono. Mase ngibashaya kuyisa ngathi la imini ibhuli la. Abantu sebeqa ukudelela. Fikela bhakeni nomjito lo olokhana ngensilema la eshasa ngathi uqulekile. Ngimbuzo ngensilema ngitshela ukuthi akazi. Mase ngimshaya la, ngimshiya ngimbulala. Okwesi mina noPathele asazana nokuzwana. Mfuthi bajaha ukugadla kuqala mase bayabaleka. Thina sifuna abantu abanjalo. Sifuna abantu abayilwelayo. Okwesi noma ngicanisebuyeni. Ubuye nesipini, sipicongo. Athi uma ncane sethambe kanje. Phela utamatisi phela lo akasana bodyguard amlahlile. Noma ngifanele senze ngikhona la bezohlonipha. Ngikhahlele. Efesa combo yale phone phela. Ngifuna ukenzani? Ngifuna phela ukuyochargela phela. Hayi nami ngingayicharge. Ngiyocharge phela ngicharge ispare. Ispare angifuni. Hayi phela lo charger phela asechanga cha phela. Bese China. Yeah phela. Ungadlali ngami. Oh yeah phela Yase China. Yase China. Lord. Bengivele vele ufuna ukukhuluma nawe njengabangani. Ngizwile phela ukuthi kuthiwa wena ushaya izulu lakho khumala ikhanda. Oh, sengizongidelela la. Ngizongidelela. Ngishayelana. Ngakho nje wena unenhliziyo yemi. Ukulandela uzokhukhumala isandla. Yona, unendawo nanto esho. Wena, vele into ekuhlanganisa nospeech. Wena ungenaphi pho? Ngoba nje ngithi aninamnyango. Yona, sokuphinde ngenye impanga. Sanami ngiyakuphinda ngiyacela. Phone yami charge ngechacha yase China. Ifone yami charge yase China. Ifone yami charge ngechacha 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 yase China. Ifone It's all a problem too. I show face. It's all the time the phone is around. But it's a tape face. I think I like pants yakho. Usasisela amapha. Mshana ukhuluma kakhulu wena wagcina nini lento le? Wagcina nini lento le? Ukhuluma kakhulu wena mfana. Usanisela amapha. Ayi ukhuluma kakhulu. Ethatha le phone. Bazo. Speech of it. Big 5 back phone and the shots are uzle imlazi uhlala lapha ePietermaritzburg. Bethu Big 5 back phone. Big 5 atezongibuza ukuthi yini engihlanganisa mina nawe benolodge. And the shots uhlala lapha ePietermaritzburg. Awona mfethiswa mina mfethu. Big 5 back phone and makwafika la hafana misiphetho sakho sizoba simbi. Ngiyakutshena nje kuyimanje nje bakufuna. Kuyimanje Big 5 atezongibuza ukuthi yini engihlanganisa nawe benolodge. Oh, enza short fethu uhlala lapha uzla imlazi ngoba isiphetho sakho fana ngizongasithanda hayi. Afana uzobe sezikushubela. Afana isiphetho sakho sizoba simbi. Ngiyakutshena nje
Kuyimanje nje bakufuna. Kuyimanje Big 5 ade zongibuza ukuthi yini engihlanganisa nawe benology. So wena mekwafika la ayibani azobe sikushubela ibani. Andike qhuma inhlampana amaphepha azodabuka. Awangibaleka. Sengathi ungabheka emuva nje. Wena unyoka wena. Akazi khona unyoka. Ahlahlele udinga ukushawa lo. Fana nesitha sethu. Ayibona. Ngenzani manje mina bo? Oh. Bachong. Ana bachong. Kulekile. Lo caba ukuthi sidliwa amakina dilo. Sibalungisile abafana. Boss. Khona ngibathintile, khona ngibathinta. Kanjani? Mfethu. Ubone imali. Sure. Bese sidla ngifuna ukubuyisa iningi. Ayizini kanjani? Ngamnandi. Bese sasiningi. Ya, ungabhedile phezulu. Boss. Ya, kodwa balungiseke abafana bakho. Boss ngiyakuzwa. La. Mina ngizile ngembe. Kepha ngifuna sidlale spin. Yala mangani. Azongitshanga okepha la kasho kaqini. Mina nasi izitha. Futhi mina ngizwana nawe. Angizodlala nama game la. Futhi wena ungaba zamandla akho. Angizange ngisho ukuthi mina zamandla. Nama ngani futhi mase ngwinile. Ngizofuna ukulwa nami. Lalikhoykhoyi lakho leli. Pha. Ustika ngani? Futhi akhospini ezodlala la. Lezenza ngcono lo. Uyena lo thunga upensela. Makashawe. Bafethu, sacela subscribe kwenizobona amanye amavideo. Subscribe bani ngakho. Phela kanjalo ke indaba Big 5 banolodge. Ulodge ejekela uBig 5, uBig 5 eyithulele. Basezoba izimpi. Kodwa khona uzobona uqhubeka kwenzakalani. Subscribe lapho khona uzobona namanye amavideo. Kusezokwenzakala okuningi okushubile. Hayi, lo ntshe telefone asimazi. Wena nje subscribe khona uzobona namanye amavideo. Thank you for support. Dako imina lo. Okay, 3, 2, 1, action. Ngakho baba. Mfethu acombo ya le phone mfethu. Engakoshi. Acombo ya le phone mfethu. Ngenza. Ufuna ukuyicharge ngecharge espare. Ayi, nami nginayi-charge. Hayi leyo charger phela mfethu phuma eChina mfethu. Ayi, ngeke zibana nefoni yakho. Ngiyacela. Ngiyabonga. Kanjani?